Sekuhleli mama Nazareth. Cha, lumzane ngizothetha. Sibili ukuthi hayi siyagayisana. Ma Nazareth amahle enkosini akuningi engizokusho. Kuncane. Sizwa zakithi siyakujulayo. Amen. Nobani siphikelele kujulayo. Amen. Uvale nginalo lodwa. Sesikhulumile siyashumayela into ebuhlungu bafowethu. Niyasho umnikazi wesonto. Abanye bethu abafuna ukuyenza njengamanje ngoba siyakujulayo nje khona abathengele intombi bayoyicela kujulayo kodwa athe ingasondi into ebuhlungu eniyenzayo bafowethu Ushembe uthi asithathe laba abantwana kodwa nibhizi nina nithatha abantwana abangakhona nizobafaka esontweni abanye ngikhuluma nje kusasa bazobe khehla intombi engakhona kodwa sinabo lapha ekhuleni sibanganabo imbhobho insizwa zakithi ngiyafisa ukuthi nobani la uhamba khona ivangeli kaShembe mali yiqiniso alibe yiqiniso kuwe uqobo lwakho iqale lingene enhlizweni yakho uliso noma libaba ihlanzo lelizwa zakithi ngicela intombi engakholwa nazi ingane zabantu anifuna la ihambe khona omunye ngamfica phethe umbhobho lethe phethe ziyafeba lezi ingane zinazo uqonda ukusitshela ukuthi amakhosikazi asiganile zizigebengu nombuzo insizwa ukuthi lento eniyenzayo niyithathaphi Ziningi intombi la isonto noma baka namhlanje useze wasilethela wathi amakhosikazi antethelwa wacela anowafuni na ngicela la ngaphandle ahle ubhini ubuzo ifake esontweni ifake umnazareth uyenze konke siyezwa futhi uthi thina amanazareth uthi asihlubuka kanye nawe siphekezelo siyekukhehlisa sikhehlisa kanjani intombi engakholwa yini ungathathi labo abantu abangakholwa uthi abaphekezela hambe nigqumushela nabo nigqumushela nabo niyoshaya leyo ntombi eniphuza la ubhiya nisiphoxelana insizwa zakithi ngiphakamisa lokho insizwa zakithi ukuthi leli ivangeli enilenzayo nilithatha uzusicela impela ukuthi mdladla ngiyazi ukuthi uyasebenza waloliwe ukhehla intombi kodwa uyazi ukuthi ukhehla intombi engakhona uthi awuphekezelo yimi ufuna ngihlubuke kanye nawe ngoba ulapho nje esontweni uyazazi ukuthi uma uphuma la uyemkhetho uyawukhetha kanti inazathi akalikhethi kodwa wena uyakhetha ngoba wathatha umuntu ongakhona ngilwa nani insizwa zakithi leli vangeli kaShembe liyosala nani njengoba baba bekhona bengabashumayeli leli vangeli kaShembe uzosala kanjani uzoyisala kanjani ingane ezothanda amakholo ezosala amakholo wena wakwazi ukuthatha umuntu ongakhona ithi indoda yakomthetho ngelilanga ngakithi esihambile umhlambululi ithi yathi inkosi langa wemadoda ephakameni yathi nonke nina nifike namakhosikazi angakhona thatha nazi intombi uthi sabukana emehlweni Ushembe uthini wathi thatha nazi intombi ezikholwayo ngoba laba abantu enifike nabo esontweni ingane enizala kubona ngeke zibe nendaba nenkolo ngisho ningasasekho kodwa le oyizale nansukweni eblue uyothi ungasekho ithi ubaba nomama babe ngamanazareth ezalwe nansukweni eblue ubizwe wena ukhokobana lezi ayiphuza ibhoqo la ngaphandle yini makhosana nifuna lezi ayiphuza utshwala nazi intombi angazi ngoba nazo seziyaphuza kodwa ngithi kini insizwa zakithi nazi intombi
Amen. Ngithi kini isoza ngoba ngisho nje ukuthi kusasa niyavuka nithi asiniphakezele niye emkhehlweni. Umkhehla kanjani umuntu ongakholwa uyiNazaretha? Uzumsingele nje kwakwenze njani? Uma namhlanje usethi asithela amakhosazana lentethelo sithathe wona. Aniwafuni nifuna la ngaphandle ade ubheka manje ayithamela. Awukho wena. Awumazi noma uyasonta lapho khona ungaphandle ulapho wena esontweni. Kusasa uzothi thina manazithi asikuphelezele siyokhehla leyo ntombi. Kodwa ibingeke sabo. Manje uyazi ukuthi sengihlala phansi ngicela ungifundela lapho baba. Omunye ngifundela kuNehemiya sengihlala phansi uNehemiya 10 verse 30 ngifundela unikeza ngifuna nilalele lento ngibhekise kunina izizwe uNehemiya 10:30 cela ningizana umbhobo ningadinwa boba angifundela ngabnika wona lo ningilika lo waqalela hayi mana ngeBhayibheli ufuna kuqalela ufuna kuqalela naqala nilalele lento bangcwele into le eyakhulunywa ubabamkhulu abafundisi balapha esontweni base beyigcina ngiyafisa nanisoza ngithi ingene lento kunini ngithanda nibafundise ubabamkhulu ngithanda ukuthi nibafundise bafunde uthi ngithanda ukuthi bafunde bayikusasa lobuNazaretha sasa lobuNazaretha ngabo niyolwa izimpi ezinkulu uthi ke Ushembe ngakho niyolwa izimpi ezinkulu ngabo wayisho thina ubabamkhulu esho kubazali bethu athi ngithanda ukuthi nibafundise wayisho nina nami noShembe ngeke abuye eyiswe abami etshela omkhulu bethu athi manike nabafundisa abantwana benu ngeke uShembe saphinda delelo nangempela namanje uyabona uShembe akuselutho wonke umuntu ufisa ukuba yiNazaretha amen bayokhalaza baziqhayise bayokhalaza bayiqhalise ngalendlela ithi ngalendlela bayoyiweza izilwane wena ngishi manje bafundisile nibenza abameli uthi nobenza abameli othisha nabaphathi bomthetho ningawayeka amantombazanyana nawo niwenza funde agogode ningalingisa abangakholwayo kulokhu ukukholwa kwenu ningavumi uthi nakho bamamkhulu la usagcizelela khona uthi nize ningavumi ukuba baganwe noma bagane ngaphandle makhulunywa ngaphandle ukuthatha intombi engekho la eNazaretha uyithathe ngaphandle uzothi wena ibhajadisi ube yiNazaretha kodwa ngilibekile isabatha nxa kwenzeka uthi nxa kwenzekile ningadli inkomo ethi ningadli inkomo yalowo muntu ningahambeli nadwendwe lwakho la kusasa wena siye emkhehlweni uma nikwenzile lokho niyoba neqala lokuhlubuka nimthukile uNkulunkulu ningabafundisi ukuthanda imali kodwa ukuyisebenzela ngendlela evumelekile nxa bonele bazalisane ethempelini nibashadise nibeluse uma besebancane noma lo wesifazane nimnike umbheki oqotho bahlanganiswe nalowo kwande inhlambuluko phakathi kwakho ningalobolisi umuntu ongesini Nazaretha noma niyangizwa ayidinga ekutholini ukhulumana wezizwe ayidinga ekutholini ngiyafisa isoza ngithi lenkonzo ingene kunina ngoba ayikho into ebuhlungu manje ngathi ngiyanqaba ngoba sengizwile ukuthi yokhehla intombi engakhona usuyangunyanya impilo yakho yonke ukuthi umdladla uzenza ikholo uzenza umuntu ongcono kodwa wazi kahle ukuthi lento eyenzile uhlubukile sontweni mfundela phethe ukuba singaniki izintombi zethu abantu beswe singathatheki vale size singabanika abantu beswe intombi zethu funda iyabona kathi funda incwadi kaNehemiya 10 ivesi lika 30 funda
ukuba ninganiki izintombi zenu abantu beswe, ninganiki intombi zenu abantu beswe, ningathabathela abafana benu izintombi zabo. Sise baba, ngicathi niyezwa bobaba nani bomama. Ayikho into ebuhlungu namhlanje njengokuthi ingane yenkosazana ibe nemali ekhaya. Noma niyangizwa yini? Namhlanje kunezingane zamakhosazana eziphethe abazali. Noma ingafika nendoda isuka nayo phesheya ngoba iphethe imali, bobo ngeke zasho lutho. Ngoba iphethe imali esandleni, akusekho umthetho namhlanje abazali abawushayela izingane ngoba zinemali. Imali yathi izodikila iyohlala phesheya nendoda yakhe. Namhlanje siphethe insizwa eyinemali esontweni, akakwazi umzali ukuyicontrola ngoba inemali yayo izomdikila isizohlala eThekwini phinde ibuyele kubazali ngoba iphethe imali. Uyayisa umuntu onemali, uyadelela umuntu onemali, akaphatheka umuntu onemali. Ngisho lapho eThempelini uyabathema uShumayela, hlala phansi inkosana, ayifuni ukuhlala phansi lenkosana, ngathi ungashumayela yona yodwa esontweni ngoba inemali. Nkosi busise lawo mazwi. Amen. Thina simzwile